Nantiti. Asase stofini ama-Eagles. Hawu, ngempela. Ayibo, awakavuthwa. Ngicela ume kancane bandla Vikrant. Uyazi phela, ngenza ama-Eagles. Ngikutshele phela ekhaya, ugogo nje wayejwayele ukwenza, ayi mina. Kodwa ke namhlanje ngithange ngizame. Impela ungakwazi, uzophumelela. Mangabe nje uzilungiselela uba umpetha, ngithi githa. Mayisilungile nje, unikezwe ana nomalume Nanu. Awumalume Nanu phela Nkosi yami bengasazi nanokulinda. Kodwa ngathi ungaqala ngoVikrant ngoba yena engathi uyaphuthuma. Kulungile. Anti ukuthi yazi anginaso isikhathi. Ngiyakucela Vikrant. Idla nje kancane. Vikrant. Hlala vele ujaheni. Hawu, ukucela kahle nje omunye indaba nje wena wenza ngazuthi nje yakusho lutho. Sengiyami. Ini ayibo. Angeke ngikwazi ukulinda, kumele ngihambe. Ayibo. Vikrant. Monica. Relax. Sikhona thini sokudla. Yebo aunt. Kodwa Ayibo, Monica, lama yildi uzothola ngithi Indaba Vikrant. Vikrant ngikhuluma nawe ngithi kwenze njani? Uzokwenza njani ukuba le ndaba namhlanje yenza izinto zabheda? I can't imagine. Vikrant ngikhuluma nawe nje. Koze kube nini ngempela ungena enkingeni yenxa le ntombazana? You have to answer me. Ebuka Vikrant. Yabo lesi sibedlela. Sasebenza kanzima ukuthi sibe nje. Angifuni vele ukuphumelela ezintweni eziningi kodwa ke ebusinessini mina. Sesithola ibusise eziningi kabi lana. Kodwa nje bekokuqala sihlangabezana nendaba enjena lana kulesi sibedlela. Uyazi ngobani? Ingoba wena ufike late. And I just can't imagine. Anti ngiyaxolisa. No. Akumele uthi sorry. Uyabona lesibedlela. Ngasinesa kanzima. Ngasiphatha engathi sami. Okwenzeke namhlanje angifuni kuphinde kwenzeke. Yazi ubudede kanjani? Uzomphatha kanjani le ntombazane nengane kusasa? angazi. UVikrant khona into ayishilo yini? Ayi cha. Phona sisi, ungithembisile ukuthi yonke into wena uzoyiphatha kahle. Ungitshela ukuthi izolo uVikrant wena ukuphethe kahle sisi. And you love these people. Uyazi angazi indaba ngiphathe kanjena. Sisi, anginawo professional nje. Uyazi ukuthini futhi umsebenzi wona obalekile nje ukudlula umndeni. Ngisho umkakhe pho. Zama ukumqondisisa sisi. Yindaba lokufuna ngim-understand Manasi. Wazini wena ngomshado? Sisi, wena ubona ngendlela Buka eronke la kodwa. Manasi. Uyabona musuno wakho umyeni? Ukhulelwe futhi kodwa vela kulaxaza nje coffee shop. Ila uyoqonda khona. Uyazi ukuthi kubhlungu kanjani unganako. Kodwa sisi lo Mlisa uyena okwazi ukuthatha iside lakho, aphinda kunakekele futhi. Kungani futhi eyiphatha kanje? Angiqondi mina yonke lento. Into nje ayenze namhlanje. Ngivuka ekseni mina ngiyayikhandla ngenza ama-Eagles ngithi ngenzela yena. Kodwa wavele nje kangaba nandaba wahamba. Okuhle nje.
ukuthi lento uyenze phambi komndeni wakhe bayibonela bona ukuthi umuntu onjani. Futhi bekumele bathini ngayo? Bazolane nami Manasi. Futhi umndeni wonke nje ubuvumelana ukuthi kufanele ngabe uhlalile uVikrant. Kodwa sisesikhathini esinjena kumele ngabe uba sesayidini lakhe. Ukhulumise nje okwakhe. Ngimvikele. Akanamsebenzi lowana. Kumfanele lokho. Futhi yona ndlela ke sengizomphatha ngayo. Ma yazi ihlobo zalesi siguli nje yazi bebethukile. Lento nje bavele yayenza abukhuni. Ingakho ke phela odokotela kumele ukuthi behlisa amakhanda abo phansi uyabona nje. Hawula ekhaya. Sanibona gogo. Hi Vikrant. Sawona. We Monica. Uyambona kodwa. Usheshe wabuya phela esibhedlela enzela wena nje. Ubonile phela ke ukuthi phela na umndeni ubalekile. Kodwa phela uthe mefika ekhaya umfazi wakhe akekho phela. Ha bakithi Vikrant iyazi kuba ngithumelele umyalezo bengizongisheshe ngibuye. Kuhle kodwa lokho kwenzile. Ngiyabonga. Ngabe nina nibe nesikhathi esikahle? Yebo gogo. Kade sixoxa nje. Sisi, kuzomela ngihambe. Ayibo. Usuyaphike manje. Ongcono uqala udleke. Manje ukuthi uhambe mina kongijabulisa lokho. Cha gogo, ngiba late. Vikranti. Hey we madoda. Hey phela sengicishe ngakhohlwa ukuthi ngifunde leli phepha namhlanje. Ngempela lifunde manje na ke? Ngiyalifunda hawo. Oyazi Vikranti. Ave ngijabule namhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Iti. Ngicela ungiqokulungise phezulu. Ingabe uzwile lento engiyizwile nami? Naye uzwe into efanayo. Malum Nanu. Uyibutha zonke insalela? Ugitha ubuza ukuthi usuqoqile wonke yini udoti phansi. Hayi. Ngiyacela. Yabo zinhlanja letho. Umqubulile? Angazi. Manje vuka ke phela. Hayibo ngabuka kanjani? Indaba unjena wena. Umqoqulile. Hayibo Umqoquleke? Ha, mina. Bozicosha udoti. Yonke into isaphazekela nje laphansi. Ya. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke isonke dear signature 169.